Uhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe izindaba ezishisayo laphana weNganza kwethu umkhanya kude TV. Ake ngihlala odabeni ke laphana weNganza kwethu. Inkulu indaba laphana weNganza kwethu, angeke ukhole laphana umlandeli kaMthandeni aqhathanisa umculo kaKhuzani nomculo kaMthandeni laphana weNganza kwethu. Lethu uyayithanda ingoma kaMthandeni ngoba zipholile kaKhuzani ziyajulukisana. Thina ngaloko ukukhuluma kula ke sidedele iclip uze ukuthi bethini umlandeli. Njalo wrong lento ukuthi mase nibhakazwe ingoma bese nilokhu niveka ngesiqa. Hayi mina ingoma kaKhuzani ngiyithanda ngoba inesiqi, ngithanda isiqi. Hawu swa madoda, ngithanda isiqi. Hawu mina ngila ingoma enesiqi. Khona nje lena yayithi pop. Yabona isiqi. Ya mina ngithanda ingoma enesiqi. Hey, ayilaleli ingoma ezongijulukisa mina yabona. Sedadlala umculo wegcokama into epholile, into ethule ethe dum mfowethu edlalwa ngisho emarestaurant kuphi umculo mfowethu simple, akuculwa ngajela, akuculwa ngamshado oyijele. Yabona laphana mfowethu ingoma simple, clean quality yomculo leya. And vele igcokama nje mina ngicabanga Isho kanjalo ke lensiza weNganza kwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section yezwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Impilo yami